Nina bakambombo shomnyama kwindaba za 1KNTV okamzimba umntwana uyakhuleka sanibonani. Nazo kwezona ndaba esithi yizo ezihamba phambili namuhla. LDA Iyabethemba ubuholi obusha izobuyisela Esihlalweni Inkosi Yakwanyavu kanti uyezwela umkhizo ejazini ngekagesi. Sanemukelene nebeselo kwindaba zethu ze 1KNTV. Iqembu LDA kulesifundazwe saKwaZulu-Natal lethu ubuholi obusha obukhethiwe abungabazi ukuthi lizokwenza kumsebenzi omuhle ekuthenekele iqembu elikhulu elithole amavoti amaningi njengoba ke kuzoba nokhesho lukazwelonke okuzoba unyaka ozayo. Likusho lokho emva kwenqungquthela ebihleze eThekwini KwaZulu-Natal kanti bilandele kazwelonke yahlala ke ekuqaleni kwalenyanga. Udaba lamalungiselelo okhetho lukazwelonke lizoba ngonyaka ozayo yilona obeligqame kakhulu kwinqungquthela ye-DA yokukhetha ubuholi besifundazwe ebibanjwe namuhla eThekwini. Ekhuluma umholi leqembu emva kwemphumelo uveze ukuthi iyabakhathaza le yokubonakala yokungathandisisa kahle kameya wasemngeni uChris Bus kodwa okunye bese kuveza ukuthi bayaqonda ukuthi ukusebenza kwakhe namagalelo wakhe awenzayo emngeni yikona umenze ayizondanise namanye amaqembu. When we debate with the ANC in the province of KwaZulu-Natal, the only thing they can throw at us is racism. Hatred and racist attacks on the DA. Myself, Heinz de Boer and Chris Pappas. But you know what? I took great delight in facing them and saying, the reason you don't like Chris Pappas is because he's exposing your failures. He's exposing your cities where you govern that have become like war zones and infrastructure collapsing. Okunye kuvuzile uRogers ukuthi njengamanje sebezilungiselele ukuthi babambe ukhetho lukazwelonke ukuze bezoshintsha impilo zabantu esifundazweni KwaZulu-Natal esingethwe inkinga ezahlukene okubalwa phakathi neinkinga zakamuva zokushoda kokudla ezikoleni. And it's all about rebirth, new beginnings in townships across our country. And I think we need to carry that spirit with us into this 2024 election. Because it's only going to be the DA that's going to take that spirit into the voter space and convince voters, give them hope, and bring about change. I don't need to tell you that the ANC at the moment, it may well have some stage been a great liberation movement. It's a party of dismal failure. It's a party that doesn't care for the people of KwaZulu-Natal. Because if it was a party that cared for the people of KwaZulu-Natal, our school children would have been fed. Instead, 5,400 schools had no food for a week. All because the ANC cannot organize, and I'm trying to think of something polite to say here, a piss up in a brewery. That's about the best I can say it. When you leave school children hungry, then you have to ask yourself, what is it that we're doing? But you know, people can see through the ANC. Voters see through it. Ngesikhathi kuqhubeka lenqungquthela obengusekela mholi uChris Pappas ophinda bengumeya wasemngeni uveze izinto eziningi ezinye zazo wagxaka kakhulu amaqembu ngokusabalalisa ulwazi ongelona iqiniso mayelana neqembu le-DA wathi lokho bazokwenza ngokushintsha ngokuthi basiza abantu kakhulukazi endaweni ezisemakhaya. Njengoba siya kwimkhetho waka-2024 kunamathuba amaningi ukwenza okukhulu lana esifundazweni. Lokhu ukhombisa abantu base-KZN ukuthi i-DA iyona kuphela enamandla nozwelo ukuthuthukisa abantu bakithi. Amandla yentando yeningi asezandleni zabantu. Ivoti lethu lizokhetha ukuthi sizophumelela noma sizohluleka njengesifundazwe. Umsebenzi wethu manje ukugqugquzela abantu baseKwaZulu-Natal. Siyobakhombisa ukuthi ngempela i-DA imela abantu bonke. Asikhethi hlangothi. Silwela bonke abantu.
sihamba nabo bonke abantu, noma kusemakhaya, noma kusemalokishini, noma kusema-suburbs, noma kusemaplazini. I-DA iphumelela le nale. Indlela iya ku-2024 izoba nzima. Bazosebenzisa konke abanakho ukusivimba endleleni ngobugebengu babo. Sithina amaselesele, sithi kanjani? Fanele ngixolise kumaselesele, yazi abenzanga lutho. Bazokwenza konke okusezandleni zabo ukusivimba nokusabisa. Bazosibiza ngama-sellout. Bazothi sophuca ogogo ama-grant. Bazothi singama-racist. Bazothi sizobuyisa ubandlululo. Amanga wodwa lawa bayabona lapha emngeni lapha esihola khona ukuthi amanga wodwa lawa. Sesikuzwe konke. Amanga akhuluma ngathi. Kodwa buka ukuthi silaphi manje. Sihleli lana ngezinhlanga ezihlukahlukene. Abantu abasha nabantu abakhulile. Abantu basemakhaya nabantu abahlala emadolobheni. Sizimisele ukukhombisa umhlaba wonke ukuthi noma zisakhona izibanzi yomlando wethu njengezwe, kuningi okusihlanganisayo nokusihlanganisa. Ikusasa lethu lindawonye. Asisabi, asihlehli, siyaphambili. Ethula inkulumo yakho ngomholi waleli qembu uthi bayakholwela ekutheni mabengasebenzisana namanye amaqembu kuzwelonke bengakwazi ukukhipha i-ANC emandleni. The current numbers tell us that if we partner with other opposition parties here through the Moonshot Pact, including the IFP, then we're already poised to overtake the ANC. And that should give all of us hope. And what remains of us is to work with our partners to ensure that we grow the DA's vote share to the highest level so that the pact can together reach 50% plus one here in KwaZulu-Natal. So simply put, to distill it into a simple phrase, our mission has to be to push the ANC and EFF collectively to below 50% while growing the DA and the pact to 50% plus one. And I want to tell you today that I believe it can be done. And I want to congratulate the DA here in KZN for showing us how it can be done. The relationship between the DA and the Inkatha Freedom Party in this province, though not always easy, is simply too important for the future of the Moonshot Pact to dismiss or allow to wither. Because what it demonstrates is that when we work together in the best interests of our country and the best interests of our people, then an opposition pact can become larger than the sum of its parts. And that's the important thing to realize. And as we've seen here in KwaZulu-Natal in by-election after by-election, both the DA and the IFP are growing in KZN, thanks to the mature cooperation between these two parties. So well done, KZN, on showing how this is going to be done. Ekhuluma nethimba lezindaba uBongimusa Nhlabathu begaqele kwesokuba umholi we-DA uthi uqinisekile ngendlela inkomfa nemiphumela ephume ngakhona wabese kuveza nokuthi okwabo kodwa kuzomela egqugquzele kuyaphambili kulobo buholi obukhona ukuthi kuzomela egxile kakhulu ekukhuliseni iqembu ey'ndaweni ey'semakhaya nokushintsha iy'mpilo zabantu kuzona lezi ndawo. No, kuthina kuhlezi kune-contestation, but emva kwalokho akukaze kube khona umuntu ekuthiwa abasazwani nabathizeni ngoba kusuke kuyi-contestation of ideas, not contestation of ama-personalities. Yes, abakhona abantu abangenele ukhetho as individuals, but kusuke ngekona ukuthi abazwani as individuals. So kulokho kuthina akukaze kube inkinga, futhi namanje ngeke kube inkinga. As I said, umuntu still sits on PEC, we will support i-leadership
leadership, as I said, and do programs that are sure. But some ideas that we see now, best call it which finally likwenze ukuze likwazi ukukhula endaweni zasemakhaya emalokishini. Lawo ama ideas akhona, we still gonna put them on our PC. Uqinisekisa ukuthi even the new leadership ebinendlela ebibona ebihlukile kunathi and put them for discussions. Uqinisekisa ukuthi ekugcineni lesifuna ukubona ukuthi ubona ANC uphuma uhulumeni ku-2024 and as a party kufanele siqinisekise ukuthi ama ideas kushakthiwa awafani imbono ayifani kade siyobe inkomfa kodwa mase sidlulile sihlala phansi sibone ukuthi kupho kuzosisiza ukuthi sibheke iqembu kuza sathi iqembu silibhekise phambili ngoba ekubalekile ekugcineni ukubona impilo zabantu eNingizimu Afrika but kakhulukazi kwesifunda saKwaZulu-Natal ishintshe and ivehicle ezokwazi ukushintsha impilo zabantu ayikho enye ngaphandle kweqembu Democratic Alliance. Kwisikhundla esiphezulu uFrancois Rogers ubuyile kosukuba umuholi we-DA ehlula uBongumusa Nhlabathi oyikhansela lasemsunduzi. uSembiso Ngema waba ngusekela mholi ehlula uMzamo Bhili oyikhansela le-DA eThekwini. Wasekuthi kwesikasihlalo uDan McPherson wakwazi ukusigcina isikhundla sakhe njengoba besikade sigaqwele uDine Cocker Bernard. Debokho Sibisi ngiseThekwini. Umphakathi wesizwe saKwanyavu eMkhambathini ngaseMgungundlovu maphakathi likaMthaniya uthi usuzoshaya isigxivizo noma isipikili sokugcina kudaba lokubuyisela esihlalweni kwenkosi uSikhosiphi Ubukhosi Mdluli. Lokhu kuvezwe nguhlalo weinduna zesizwe Alpheus Mzolo ngesikhathi ebamba isithangamini abezindaba ehholo lomphakathi kule ndawo. Induna uMzolo uthi inkosi kade yagcotshwa lo mcimbi usuzokwenziwa nje kuzobe kungubuyisela esihlalweni inkosi njengoba ekade yehliswe nguhulumeni. Liphumile ilanga esizweni saKwanyavu njengoba kuzobuyisela esihlalweni inkosi uSikhosiphi Ubukhosi Mdluli. Lokho kuzwakaliswe usihlalo wezinduna uAlpheus Mzolo ngesikhathi ebamba isithangami nabezindaba. Namhlanje kuphela unyaka selokhu inkantolo yaseMgungundlovu yabuyisela inkosi uSikhosiphi Ubukhosi Mdluli esihlwaleni sakhe sobukhosi. Yaphinde yachitha futhi yathatha njengesingekho emthethweni isinqumo saphambilini sowayengundunankulu wesifundazwe saKwaZulu-Natal umnumzane Esihlalweni besiphatheke kambi ekhathini eziningi ezedlule besiphatheke kambi sithola ukuthi inkosi ikhona siyayazi ukuthi ikhona umndeni wayihlonza kodwa kukhona abathile bona abaphikisana naleso simo leso sayo inkosi njengoba sekuze manje kufike egcineni lapho la kuzobuka wonke umuntu othandayo ongathande onjani kodwa kuzophumela nje obala kuona wonke umuntu ukuthi inkosi kusho likhulu kakhulu ukuthini futhi kuzosho nanokuthi mhlambe ngisho inhlupheko ebesinazo bakhona izinto ezinye ezisetshenzwa inkosi esingakwazi ukuyisebenza thina abanye abantu. So zigcine manje seyicindezela isizwe sekuba khona ukukhala nokugedla kwamazinyo ngenxa ukuthi akufikeki la kufanele kufikeke khona. Lesizwe sike saba sematheni sifuna kubuyiselwe inkosi uMdluli esihlalweni samashele ehhovisi likaNdunankulu wayekhona ngaleso sikhathi uSihle Zikalala saduba ukhetho lohulumeni basekhaya ngonyaka we-2021 kwaphazamiseka ukuvula kwezikole ngonyaka owedlule kanti saphinda satshengisa okukhulu kweseka inkosi ngisho isigqiqa izinkantolo ibhekene nohulumeni wesifundazwe. Umndeni kaMdluli wamqoka wayiqoka indaba inkosi ngo-2000 kwase ukuthi ngo-2004 yase yagcotshwa kahle ngasohlangothini lomndeni kaMdluli inkosi namhlanje ngesonto mhla ka-30 izobe ingagcotshwa izobe ibuyiselwa esikhundleni sayo njengoba yayikhishwe abakahulumeni thina njengomndeni asikaze sithi inkosi akuyona nangaleso sikhathi nakusigijima nje siya kothawini kobani sase sithi nje inkosi uSE Mdluli uyena oseyinkosi. Izintombi zesizwe zithe ziyakujabulela ukuthi sekuzobuya emicimbi yazo. Okusijabulisa kakhulu ukuthi inkosi yabuyiselwe esikhundleni sayo ngesonto. Ngoba kuningi inkosi kade senzela kona obengasenzeki ngesimo sokuthi ayikadiniswe iDepartment yakaKhotha. Inkosi njalo ngonyaka ibisenzela umcimbi ngoJune wentombi.
kodwa kwanele ukuba nenkinga yakungakwazi ukuqhubeka nemicimbi esikujabulela kakhulu ukuthi uma isibuyisele esikhundleni kusho ukuthi imicimbi yethu isizoqhubeka. Kanti kulindeleke ukuba amakhosi, izinduna, amabutho kanye nabantu bonkana bezinkalo zonke bahambele lo mcimbi. Ezindabeni ze-1KZN-TV ngu-Ayanda Dube, ngibika ngeKwanyavu eMkhambathini. Ake sithi shelele itolo mbukelo sophinde sibuye nezinye zeindaba zethu. Asibonge nina bembena enkab'enkulu kaBusho Bukhali. Nazi indaba ze-1KZN-TV esithi yizo esifolosa ngazo namhla. Eledi Iyabethemba ubuholi obusha izobuyisela Esihlalweni Inkosi Yakwanyavu kanti uyezwela umkhizo ejazini ngekagesi. Bakhala bengashaya abanikazi bamabhizinisi amancane asebenzele endaweni ezisemalokishini ngenxa yokuhamba kakagesi amahora amade ngenhloso yokuwonga phecelezi ngolwasemzini lokho abathi load shedding. Udokotela kuKhehla Khambule weKhambule Dental ungomunye uthi ke bengosomabhizinisi basemalokishini bazizwa belahlwe ngaphandle kuhle kwenyongo yenyathi ngoba kukho ngisho inhlelo zikamasipala nohulumeni ayizamayo ukuthi babalekelele ukuze amabhizinisi abo angafi ikakhulukazi njengoba namathuba omsebenzi egqoza eyivela kancane. Uhlelo lokucinywa kukagesi ngenhloso yokuwonga i-load shedding isishaye yazwela amabhizinisini amancane kuleli. Lolu hlelo selibeke nomthelela wokuthi ke kube nokutengantenga komnotho kuleli. Amabhizinisi ke izinkampani, izikole, izibhedlela zikahulumeni neminye imikhakha ebalulekile iphazamisekile ke ngenxa ye-load shedding. Umkhizo ke uyazwela ejazini kosomabhizinisi abasezindaweni ezingamalokishi uma ke kuqhathaniswa nalawo asemadolobheni. Udokotela Khambule weKhambule Dental uthi ke izinkinga zaqala ngesikhathi kufika i-COVID-19 nokwaphoqa ukuba kuvale izwe kwathi kusenjalo kwaseke kufika nayo i-load shedding. Sike saba kwi-lockdown. Esikhathi kwi-lockdown bekhona i-COVID, i-lockdown sibonile bekunzima kakhulu ukuthi amabhizinisi aqhubeke ngoba bekhona lezi ndaba ukuthi zekuvaliwe abantu abakwazi ukumova abakwazi ukusizakala kalula. Even ama-procedures khona kade engavumelekile isaqala kuthiwa awukwazi ukwenza into ezithize imalana namanzi izinto ezifana njengalezo. So manje inkinga esibhekene nayo la esikhawini ukuthi after lokho amabhizinisi amanye amaningi avaliwe ngenxa lezi zinto ezifana njenge-lockdown but kutholakala ukuthi now sesifuna ukubuya ke manje kukhona siyazama and then you end up bazi ngosifuna ukuzama sesithola neyinkinga ezintsha ke manje while bekusakhona nezinazo ezinkinga zamanzi siyazazi ukuthi inkinga ziyaziwa lezi zamanzi sithola ukuthi now inkinga esibhekana nayo kakhulu ukuthi sekukhona entsha ke manje where i-load shedding masihamba kakhulu endaweni ezifana njengamalokishi compared to emadrobheni njengo Richards Bay nasempangeni. Ubese phoqeleka ukuthi ke anciphisa abasebenzi njengoba ke bengeke sakwazi ukubaholela ngenxa ukuthi ke bekumphoqa ukuba ke avale amahora amade bengasebenzi. Ngathi mhlawumbe nginabantu ngaba nabantu abawu3 ngase ngibe nabantu abawu2 beshintshana na yonke and then we ended up deciding ukuthi kumele sibe nomuntu oyedwa manje sisebenza naye. So now uma okay ukhona oyithempo bakhona mhlambe mayefuna ukwenza izinto zakhe noma efuna uku-off into kanjalo but we can cope with ukuthi sibe nabantu aba more than one currently ngoba kunenkinga ekanje. Amabhizinisi kaSesikhaleni ahlukumezeke kakhulu ngenxa ye-lockdown, inkinga amanzi esikhawini kamuva nje kubese kuba i-load shedding. Lana ke isemangoni car wash and Shisa Lounge umnikazi wayo usikhulile Zungu uthi ke yena uze waphoqeleka ukudiliza isisebenzi kanti ke mawungena njengaphakathi kukhala ke ibhungezi namafriji amhlophe qwa akunalutho. Is affecting ngendlela eziningi njengamanje ngoba amabhizinisi operating ngendlela ajwayele operate ngayo. Sithole sesiluza ama customer amaningi regarding that ngoba kubaqala ba inkinga yamanzi and ngaba ne challenge mhlambe yokuthi sithenge uJojo which took us a couple of months and from there so I told her okay ngawuthola uJojo and still waqhamuka ngagesi whereby ke leyo affect kakhulu ke business leyo angisanda kulivula which was ishisa nyama and obviously entertainment. So by that I actually lost a couple of staff members ngoba ngingasakwazi ukuthi ngibagcine ngisebenze nabo and in the car wash whereby I've also lost a lot of customers because khona my car wash was operator without ugesi banama generator ngoba mhlambe they've already done well so bayakwazi uafford so ngayithola
nami ngithola sometimes ngasavuli sengivula ngesikhathi se-load shedding mawuthi ugesi uphela ngo-7 ubuya ngo-9 shuthi ngivula ngo-9 makuphela ngo-1 shuthi ngiyavala ngo-1 ngivule ngo-3 so even ama-customers are no longer reliable on me because angisakwazi ukusupply i-daily service delivery which I used to do before. uZungu unomndeni nabantwana ababheke yena kakhulu whereby this could also lead to ingane esikoleni ngoba ngiyisebenza ayikhokhele kahle esikoleni ama-rates awakhokheki on time, you end up having penalties and even in business you end up almost giving up, but obviously we cannot give up ngoba phela it's what we're working for. So it's been really tough. So akusebenze ngampela. So even kuyimanje I had more than 7 staff members awasha imoto right now na 3. Nabo bengafiki ngoba basathemba ukuthi na kuzosebenza kuzosebenzeka imoto ayisafiki bagcine besonze kwezinye indawo so it's really killed the business. Ngemumva ke kokulahlekelwa umsebenzi wabeke eseziqalela leli bhizinisi nakuyilona ke ebeselisinkwa sakhe. We actually need a lifeline ngoba vele mawuthi inkinga sazoqhubeka lena they need to come up with a solution ngoba all businesses around the township alimele. I've seen a lot of businesses close and now I'm close to closure but I'm not going to give up, but it's just not happening. Siyalimala kakhulu so angasizakala kanjani. Invested a lot of money nami ngisebenza ngaphela umsebenzi and then ngaqala lokhu and I invested most of my money into this business and mawubuka even if you go inside uzobona ama-fridge are empty, sathe ama-fridge abizayo and imali ihleli basically now. It's not coming back and coming back up is the only way for us to sikwazi ukusebenza usina ugesi ube khona noma sibe nesolution sikwazi ukuqhubeka sisebenza, otherwise nje it's a loss at the moment. Lena ke indawo yokuprinta i-035 print shop esebenzisa ke imshini esebenza ngogesi ukuze ke umsebenzi wokuprinta wenzeke. Umsebenzi wale ndawo ukwenzela abantu ama-poster, amabhena, amabhodi abhaliwe nokunye. Ngenxa ke load shedding usithole eselahlekelwa ngamakhasimende wanciphisa nabantu abamsizayo. Shedding ngiyaphazanyiswa na i-lockdown of which bengiphoqelekile ukuthi ngivale i-workshop ngingasebenzi at all. Okuyilapho ke ngiqale khona ngadiliza abanye abantu engisebenza nabo ngaqala ngabuye kwayimi usebenzayo. But ke sesihlangabezana nokuqhamuka kwe-load shedding la khona ibuye isithathe sibeke ku stage 6 bebe besikaza ngokuthi no kalindeleka u stage 8 of which lapho kophoqa ukuthi sivele sihlale emakhaya because bese ngasasebenza. Ukucinya kukagesi amahora amaningi ngosuku kumenzeke wasalela emumva ngomsebenzi futhi ke begcina kubaphoqa ukuthi basebenze nasebusuku nakho lokho kokugcina sekuba inkinga njengoba ke kubeka impilo yabo engcupheni njengoba ke ubugebengu budlangile. Can you imagine ukuthi 4 months back benginabasebenza abo 5 but I had to cut 3 khona ngizokwazi ukuthi ngibabonelele ngama-salaries ngezinye izinto because phela at the end of the day awukwazi ukugxeka umuntu ukuthi uye kumsebenzi because ngaba ukuthi uyayi-understand enzami ngisho. Yeah, so enye into esibhekana nayo si-youth in business siqinise sisebenza ebusuku sekunzima ukuthi sihambe sishiya abantu labahlala khona ebusuku because siqeda late. Uthola ukuthi siqeda late nje nango-11 uyahamba ugesi sivala sekumnyama, no security, no nothing, so sigcina sesistrugglisha nje impela. Lokhu ke kushaye kwezela laba basendimeni yokupheka nabanamakhishi okudla emalokishini njengoba kuhamba kagesi kugcineke kubalahlekisela ngamakhasimende ngoba ukudla bekugcina kungasekho esimeni kube nephunga elingelihle. Ngenxa yokuthi sinenkinga kagesi load shedding siba nezingqinambe ezinkulu singosomabhizinisi abancane siya-affecteka ugesi mawuhamba ama-hours amaningi like ama-fridge ethu agcina ngasabambo ayisi so iy'nhloko ey'suke zisefrijini nosugcina konakala then ngaleyo reason bese siluza ama-customer cause masekonakele vele obviously i-customer lizocomplaina bese lingabe lisabuya so besicela nje ukuthi mhlambe mangenzeka sincishisele ama-hours e-load shedding njengako Richards Bay cause sibona ngathi ithina kuphela la esikhaweni ugesi ohamba kakhulu. Labo somabhizinisi abancane bacela ke noma ngabe ubani ongaba nosizo kuhlanganisa omasipala, izinhlaka ezizimele noma izinhlaka ezimela amabhizinisi kanye nohulumeni basondele ngakubo ukuze ke beqhamuke namacebo okulekelela amabhizinisi abo amancane ukuze ke ngafadalali ikakhulukazi ke njengoba namathuba emsebenzi
eyimvela kancane. The person who can really help us is government nendaba kagesi ngoba even ukuhlala kwethu sonke sinenkinga efanayo ekugcineni umuntu uzofika endlini ecabanga ezakhe inkinga so I don't think khona sizena unless kulunga le ndaba kagesi. Ugesi wethu uphetho Eskom mhlawumbe mawungaba ngowakamasipala njengakwezinye indawo like eMpangeni nase Richards Bay emadrobheni ube under masipala mhlawumbe ngaba ngcono kunokuthi ube under uEskom. Solar panels and other things kungawusizo kakhulu kuma small business industries and futhi ngakujabulela ngempela ukuthi besivakashele bebonke siyasebenza yonke into sinayo equipment ikhona but if ungekho umsebenzi sometimes uyawuthola umsebenzi awukwazi ukwenza so thina ndle emnyama sixekeka kakhulu if sihluleka ukusebenza while sinayo yonke into ekhona for ukuthi sigcine sisebenzile because angeke ngize ngidlale ngawe mshini ikhona la ekhaya 035 print shop izinto eningi ikhona sibambezela nje kungabi bikho kwagesi nomsebenzi i-backload yawo yasiqilaza. Cela ngempela ukuthi kube khona i-communication between abantu abala esikhaweni with umasipala ukuze kukwazi ukuthi ngisho kuthiwa it's a formal meeting where you call everyone to a main hall or into efana njengaleyo. We need to get there and then we discuss izinto efana njengaleyo so that ama-solutions engaqhamuka between abantu nawo nomasipala. Ungabe ukuthi kuba khona into nje evele show kuphela and then that's it. We need to understand the efana njengaleyo. We need to understand with what process sebekuphi with ama-negotiations with Eskom nento efana njengaleyo ngoba ekugcineni ku-affecteka wonke umuntu. Lesike izindaba zo-1KZN-TV. Mina nginguSamkeliso Nqulunga bheka Esihlalweni. Ake sithi ishelele itolo umbukeliso obuye sibuye futhi nezinye zeindaba zethu. Nina besilo nisabukele zona indaba ze1KZN-TV nazo ke izona ndaba esithi izo ezihamba phambili osukwini lanamuhla. LDA Iyabethemba ubuholi obusha izobuyisela Esihlalweni Inkosi Yakwanyavu kanti uyezwela umkhizo ejazini ngekagesi. Ake sibheke engosini yazomnotho. Iranda kuleli bezo 18.29 cents kuyidola laseMelika bengu22.78 kupondo waseBrithani bengu20.15 cents ku-euro yase-Europe kanti intengo yegolide yona ime $1,997.56 ounce kuthi uwoyela ongahluziwe ube ngu$80.77 umphongolo. Ake sibheke isimo sezulu esingalindeleka. Iyanena benyathe emnyama kandaba ejame ngomkhonto ophezulu komzimvuba amampondo ayisabu kuyehlela siyaguqa la.